abathi behola emtshezi sibe sibabheka ukuthi isimo sempilo yabo i-right yini njoba kubonakala ngemuva siphethe odokotela abahlukene sibonge umfoka Mageza within umkhonto wesizwe okwazile ukuthi ayoshinxenxela odokotela kule program yetiye sisuke singabhekile kuphela itiye kuphela kodwa sike sibheke nezinye izinto ezenzeka kogogo basuke bezohola okungenza kube ubugebengu obukhona amabheke ubugebengu obukhona. Ngiyafisa ukwazi ukuthi mhlazana kwathiwa umkhonto wesizwe usuphethe umkhandlu yokwenzani mawukwazi ukwenze nje ungaphetheli ungenamali at all. Ngale kwalokho ke cha sithi nje ayisiqhubeke sibambisane. Inibingelele nonke babukele emakhaya igama ngoSimangaliso ngwakwamtshali uMagalela Gase njengengonyama uLinda Mkhonto unzelenduna uMasi avutshelwe echobeni uKhondlo uGebisa baye besho ke nabaziyo bathi inenkosi ayiqedwa njengoba nazi ke bafowethu uhlelo lwenu leleni lithanda kakhulu zikhiphani emtshezi siloko siqhubeke njalo senza umsebenzi omuhle escort emtshezi namhlanje ke sikhona la sibizwe iMK Party kuyo le program yase emtshezi le yobizwa ngokuthi itielo gogo basemtshezi njengamanje ke ngizoqala ngiveze ubaba uMakuyi nethimba lakhe ekuyikobona abazosichazela ukuthi namhlanje yini abasiphathele yona kakhulu kule program yabo yetielo gogo basemtshezi. Kodwa ke before siqhubekele phambili nohlelo ungakhohlwa ukusubscribe uyashare uyakhomenta uyalika kuze ipage lethu lizokwazi ukuthi lidlondlobale. Siyabonga kakhulu. Over to you Mr Makuyi. Mfoka Mantshinga ngaphansi kwezikhiphani emtshezi podcast asibonga ithuba osinikeza lona sumkhonto wesizwe uComrade uMakuyi lo ngimeni nama comrades akwi leadership omkhonto wesizwe nawo futhi azozethula uma sengonikezela ithuba cha kumhla ka2 October ku day 1 wetielo gogo basemtshezi sithe ezumkhonto wesizwe ngoba kuningi esinakho emgodleni wethu umphakathi waScott ozolokhu ukubona usuku nosuku uzokhumbula ke mfaka mtshali ukuthi siqale sane program yetiye safakela gogo itulo safaka icoffee seza no wellness la khona bekade si banquma inzipho senza lokho okuhlukahlukene. This time around mfaka mtshali sithe ogogo abathi behola emtshezi sibe sibabheka ukuthi isimo sempilo yabo i-right yini njoba kubonakala ngemuva siphethe odokotela abahlukene sibonge umfoka Mageza within umkhonto wesizwe okwazile ukuthi ayoshinxenxela odokotela sifisa ukuthi kuvezele ukuthi odokotela ababamele abasiyo umkhonto but bana practice abo labe senzela khona so sithe uma sibanxenxa ke through uComrade uJoman bakwazi ukuthi beze ogogo ke into esizobayenza namhlanje babhekwa akuthiwa lento ethiwa ama vitals ukubheka oshukela ukubheka icholesterol kuningi nje abazobe behlolelwa kona la even isifo samathambo siphethe odokotela abahlukene udokotela okuthiwa iGP udokotela obheka isifo samathambo odokotela futhi ababheka ilokhuzana ukuzwa kwabo gogo endlebeni so ke ukuze ngingageqika amagula ngizonikezela abanye ozakwethu but sifisa ukuthi uqinisekise umphakathi waseScott ukuthi kuningi umkhonto wesizwe oseza nakho okunye ngesidisclose nizokubona as a surprise njengoba namhlanje kwenzakalile silethe odokotela gwaza umkhonto wesizwe gwaza nabo gogo bayasho gwaza umkhonto gwaza thatha President Jacob Zuma thatha siyalithatha ukhetho ngo2026 siyalithatha uyabuya umasipala kumkhonto wesizwe uyabuya ayaphuma amasele emkhandlwini ayaphuma viva mkhonto viva siyabonga kakhulu umntakabingelele ama-comrade wonke asenkosilanga libalele igama lami nguGcinonga kaGwala onobhala ke la ku-Subregion naseScott so la njengoba sinibona namhlanje iprogram yetiye idevelopile ngoba sinodokotela abakhona la ngaphakathi so okunye ke mhlawumbe engingaku-eda ukuthi kule program yetiye
sisuke singabhekile kuphela itiye kuphela kodwa sike sibheke nezinye izinto ezenzeka kogogo basuke bezohola okungenza kube ubugebengu obukhona amabheke ubugebengu obukhona kokukhuthuzwa la kogogo so konke esikwenzayo sike sizosiza ukuthi imali yabo bayithola yonke iphelele so okuthi ke siyafisa ukuthi ke bonke abantu abafisa ukuthi basilekelele kumkhonto wesizwe baze bezo-support ungesupporteke ngemali ungesupporte kodwa kuningi ongasilekelela ngakho ukufika kwakho la uzawubheka iprogram noma futhi ufake futhi imali ukuthi iprogram ikhule ngoba asikwenzayo la asikwenzi ngoba sinemali kodwa sikwenza ngoba sinothando lokuthi umkhonto wesizwe ulekelele ogogo emiholweni izinsuku esiba nazo ke insuku eziwu3 njalo ngenyanga ukuthi iprogram yethu iqhubeke so yilokho siyabonga kakhulu okodwa abanabo nama-community onke abhekelele itiye siyabonga kakhulu ngiyabonga Gwaza mkhonto wesizwe Gwaza no sebebekile nje oza kwethu ama comrades ethu no I think le program yanamhlanje iyakuveza ama type of leaders esizoba nawo kumkhonto wesizwe injula buchopho lezi ezila abantu abacabanga beyond the thinker noma sebezamile amanye amaqembu ukuthi abe wo copycat unfortunately they cannot keep up why ngisho njalo ngoba abanayo le thinking capacity esinayo noma ukukhathalela abantu ngalendlela umkhonto wesizwe bakhathalela ngakhona abantu le program ke specific le wellness namhlanje akusiyo phela iprogram efocus kogogo ungathi odokotela bafocus kogogo odokotela bafocus kubona bonke abantu bazobe bekhona nakusasa kuzobe kuhola abantu abaphila nokukhubazeka nangaphambi kwakusasa bazobe bekhona futhi Monday kukoma kaEnzo meaning ukuthi wonke umuntu ofisa ukuxilongwa mahala uzoxilongeka singagcinike la maningi ama program njoba sebeshiloza kwethu esisazoza nawo and asezingeni eliphezulu kakhulu nikhumbule ukuthi umkhonto wesizwe udependele kuma volunteer kuma ngifuna ukuthi udependele kuma donations konke lokho esikwenza la kuphuma emakhukhwini ama comrades kuphuma emakhukhwini osoma business yabo so ngiyafisa ukwazi ukuthi mhlazana kwathi umkhonto wesizwe usuphethe umkhandlu yokwenzani mawukwazi ukwenze nje ungaphetheli ungenamali at all ngale kwalokho ke cha sithi nje ayisiqhubeke sibambisane sisabheke khona ku 2027 nangale siqhubeke sisupporteni program yetiye Gwaza mkhonto wesizwe Gwaza abantu mabaqhubeke bavotela umkhonto bangadikibali ningadikibali siyabonga bogogo haya kuyona injabulo futhi nokuqala sibona ukuthi kanjena kuyona injabulo lena uZuma uyathanda nempilo yethu ukuthi siqhubeke siphile lokho njengoba sihlangane singaka ngiyabona sibaningi impela cha uZuma seqabuka lento asenzela yona sikaze sizwe iswendulo siyabonga kakhulu uncamalala uZuma kulento asenzele yona ngoba ngibona nabaningi phela bayithokozele yonke lemisebenzi kaZuma siyabonga kakhulu aqhubeke uncamalala nomsebenzi wakho omuhle kangaka ngawulonyaka njengoba singaka nje ngicabanga ukuthi sonke nje simuntu munye ukuthi sibhekene nomkhonto ngqo ngamavoti mase kuvotwa sokuthi siphelele sinje sivotele uZuma kuphela umkhonto wesizwe siyabonga kakhulu sanibonani niyaphila mina ngumama Ntantshali isibongo sami ngaNtshantshali bathi igama nguGabe ngigabe ngako lokho hayi ngithi siyabingelela kakhulu khona ukwenami esikutholayo kumkhonto wesizwe sijabule kakhulu singogogo ukuba sithole ukuthi ubaba uZuma asinike kokuqala ukuthi siphuze itiye lakhe elinesinkwa esinjani liyagcotshisa linenyama ushizi asinamazinyo ngekuyashelela siphuza itiye elimhlophe sibonga kakhulu kubaba uZuma ukuthi asiphe ukudla esikudlayo
ngoba singawa nanokuwa kodwa manje asisawi siyaphuza nje siye emakhaya sisuthe singasadli ngisho emtezi sifike nemali zethu zinjalo siphakamisa ukubonga kakhulu hayi ke manje umkhonto wesizwe usenze nje into esingayazi into idaneke la sayikandile manje usesibakela ukuthi siyadokotelwa sizodokotela sibone zonke izifo esinazo sisizakale singogogo siphakamisa ukubonga esingakaze sikubone into ekade singayazi ukuthi soyifica namhlanje la Escort ezweni lakithi siphakamisa ukubonga okukhulu siyajabula seneme kakhulu singogogo sizocilonga ubaba uZuma sithi akuye phambili futhi sicela impilo yethu iye phambili ngoba vele konke izinto ezenzakalayo kungaye ubaba uZuma siyambonga siyamthanda kakhulu futhi siyathembisa somkhonto wesizwe ukuthi hayi njengoba sila nangonyaka ozayo ngathi zakhala sizokhalisa nje futhi asisabi sizokhalisa nje ayasinika amancomo ubaba amadoda ayikhona ngathi kuyonakala manje ayonakala ngathi nabangasebenzi bazobhasha vele kwakunjalo mayisho indoda hayi kunjalo nje ayizondi ingaba bathi umfaza noma ngamthatha umbuze nini kodwa ayizondi ingaba ayizuma sakubonga baba Nxamalala thank you baba ngiyabonga bhuti wami so namhlanje itiyelo gogo wellness day besiceliwe umkhonto wesizwe ukuthi sizoxhasa ngama services ethu siphansi kombusiswa phila medical center mina nguDr Ndima ngudokotela osebenza phansi kweNdima Med so into esizoyenza namhlanje ukuthi besizoxwayisa abantu abadala ngezifo abajwayele ukuthi zibaphathe so esigxile kuzona namhlanje isifo sesashukela iBP amathambo kanye khona nodokotela wamadlebe so checka namadlebe abangezwe emadlebeni so ekade sesikwenze namhlanje khona kade benama BP akade enyukile sikwazile ukuthi sibabhalele incwadi zokuya emakliniki uma ukuthi inyuke kakhulu kuya sibhedlela neyoshukela besibhala incwadi kanjalo mayi right iBP yakho besikutshela ukuthi uqhubeke kanjani ukuthi iqhubeke ibe right banamamathambo futhi besibaqwayisa ukuthi beshintshe kanjani ukuphila beze nasemarumini ethu bezothola usizo ngemjovo nokubona udokotela ngiyabonga so si organization entsha ipractice iMedical Center ise 127 Alexandra Street iopposite ka Home Affairs Escort siyatholakala lapho khona udokotela wezifo zonke khona udokotela wamadlebe khona udokotela wamathambo so mawufika nje ungafika uzowenza iwalk-in noma ufone noma usithole ku WhatsApp 0824141452 ubuze imibuzo usitshela ukuthi uzofika noma uqhamukele siyakubona nakanjalo Mantshinga sina lento ethi njengoba nje wazi i-team yebhola uma izohamba iyodlala ngithi iqala ijime eqala kanjalo ke nabavoti angeke sinxe ngogogo ukuthi abavote ngo2026 bengekho fit empilweni so ukuba fit kwabo empilweni benganazi izifo bekwazi ukuthi ba treat kuzobenza ukuthi kufike unyaka ka2026 be fit ukuze bezokwazi ukuthi bavote bakhipha amasele emandleni bafaka umkhonto wesizwe ukushilo kumfoka amageza ukuthi lokho kwenziwa umkhonto wesizwe njengamanje kuyinkomba zokuthi uma umkhonto usuphethe kusho ukuthi abantu basesikhoti bayobe bephila mtebu bayobe bephila kamnandi ngoba iyona inhloso yethu le esifisa ukuthi yenzeke sesikhathele inkokheli kumbe ama-political leaders akhethwa abantu ukuze impilo zabo zibe ngcono abantu bakhetha ama-leaders epolitiki ukuthi awaphucule impilo zabo ezinye zezinto esizozenza esikhoti siyazi-ke futhi ukuthi njengoba bekhona bebhekile becatshangelwa yithi sifisa ukuthi umphakathi wasesikhoti as from next month soqhubeka nohlelo lesalenza lokubaprovide ngama-toilet because umbuzo uthi uma ugogo ezohola uzikhulula kuphi umbuzo loyo so umkhonto wesizwe-ke usebenza ama-means ukuthi lokho waqala ngoba sikwenzile last year ukuthi sibahlinzeke ngama-toilet but kwakhona ingqinamba as from November next year next month siyaqhubeka nokuprovide ogogo ngama-toilet ukuze uma bezohola bangathwali kanzima into ke esisho yokugcina ngci ithi lokhu abakwenza ngo2024 sicela baphinde futhi bakwenze next year bavala umlomo
bagqoka izikipa zabo laba bafike bahambe ngemoto zabo badla ukudla kwabo but uma befika kuma voting station bathi zaka zaka eduze kwabani kukaZuma sithi viva Zuma viva viva Msholozi viva uyathatha umkhonto enkosini angalibalela uyathatha abaphile abavoti abaphile thank you